uHezekeli wama-42. Wayesengiphumisela egcekeni elingaphandle ngasenyakatho, wangingenisa ekamelweni elibhekene nendawo eyahlukanisiweyo, elimalungana nesakhiwo ngasenyakatho, ohlangothini olude, ubude balo buyizingalo eziyikhulu, umnyango ungasenyakatho. Ububanzi babuyizingalo ezingama-50. Malungana nezingalo ezingama-20 ezazingezegceke elingaphakathi, namalungana nendawo egandayiweyo, eyayingeyegceke elingaphandle kwakukhona umpheme malungana nompheme eyelakanyene kathathu. Ngaphambi kwamakamelo kwakukhona indlela yokuhamba, ububanzi bayo buyizingalo eziyishumi ngaphakathi, nobude bayo buyizingalo eziyikhulu, iminyango yawo yayingasenyakatho. Amakamelo aphezulu ayemafushane, ngokuba imipheme yanciphisa kulawa kunakwaphansi naphakathi esakhiweni. Ngokuba ayelakanyene kathathu, ayengenazinsika njengezinsika zamagceke, ngalokho angaphezulu ayehlehlile kunaphansi naphakathi kusukela emhlabathini. Ugange olwalungaphandle eceleni kwamakamelo ngasegcekeni elingaphandle babuyizingalo ezingama-50. Ngokuba ubude bamakamelo ayesegcekeni elingaphandle babuyizingalo ezingama-50, kepha bheka, ngaphambi kwethempeli kwakuyizingalo eziyikhulu. Kusukela phansi kwalawa makamelo kwakukhona ukungena ngasempumalanga, lapho kwangenwa kuwo kuvelwa egcekeni elingaphandle. Lapho ugange lwegceke lwaludumbile khona ngasempumalanga, ngaphambi kwendawo eyahlukanisiweyo naphambi kwesakhiwo, kwakukhona amakamelo nalapho. Indlela phambi kwawo yayinjengesimo seyamakamelo angasenyakatho, ububanzi babunjengobude, izindawo zawo zokuphuma zazinjengemithetho yazo nanjengeminyango yazo. Njengeminyango yamakamelo aseningizimu kwakukhona umnyango esihlokweni sendlela, indlela malungana nogange ngasempumalanga, lapho kungenwa kuwo. Wayesethi kimi, amakamelo asenyakatho namakamelo aseningizimu aphambi kwendawo eyahlukanisiweyo mawabe ngamakamelo angcwele, lapho abaphristi abaseduze noJehova beyakudla khona okungcwelengcwele, babeke khona okungcwelengcwele, nomnikelo wempuphu, nomnikelo wesono, nomnikelo wecala, ngokuba indawo ingcwele. Lapho abaphristi bengena, abayikuphuma endaweni engcwele ukuya egcekeni elingaphandle, kepha bayakubeka lapho izambatho zabo abakhonze ngazo, ngokuba bayingcwele, bayakwembatha ezinye izingubo, basondele kulokhu okungokwabantu. Lapho eseqede ukulinganisa indlu engaphakathi, wangiphumisa ngendlela yesango elingasempumalanga, walinganisa ukuzungeza. Walinganisa uhlangothi lwasempumalanga ngohlanga lokulinganisa, yizinhlanga ezingama-50 ngohlanga lokulinganisa nxazonke. Walinganisa uhlangothi lwasenyakatho, yizinhlanga ezingama-50 ngohlanga lokulinganisa nxazonke. Walinganisa uhlangothi lwaseningizimu, yizinhlanga ezingama-50 ngohlanga lokulinganisa. Wayesephendukela ohlangothini lwasentshonalanga, walinganisa izinhlanga ezingama-50 ngohlanga lokulinganisa. Wayilinganisa ezinhlangothini zozine, yayinogange nxazonke, ubude balo buyizingalo ezingama-50, nobubanzi buyizingalo ezingama-50 ukwahlukanisa phakathi kokungcwele nokungengcwele.